Izakhamuzi lendawo zimise ense ukusebenza kwezithuthi ezisebenzisa umzila omqoka uN4 kulesi sifundazwe ngoba usetshenziswa kakhulu amaloli athutha impahla njengoba kuyindawo egcwele izimayini. Kanti eVosman kucekelwe phansi impahla kwavalwa nemigwaqo, kanti izakhamuzi iphinde zakhala ngokuthi le ndawo inesibalo esiphezulu sabantu abahlala kuyo ngenxa yokuzofuna amathuba emisebenzi. Sikhala ngamanzi negezi. Seyisikhathi amanzi negezi asihlupha eVosman. Akusiko kuqala kwenzeka lokho kwenzeke Izolo naphambi kwa Izolo. So that's why ubona abantu baseVosman sebakwatile bavela efreeway. Babone kuyindlela ukuthi bazibonakalise ebantwini ukuthi sebakwatile. Bathi umkhandlu walendawo bawazisa ngokuhluleka kokusebenza kweziphehli zikagesi kule ndawo ngenxa yokwanda kwabantu abahlala kuyo. Umholi womphakathi uGeorge Uqale uthi umasipala waseMalahleni ungakwazi ukusilungisa lesimo. Kunama transformer i3 that are kuma repairs. Abawalayisha beze nawo ngelo ubhede. Bafike bashaya ibheli lana. Sizowavulela bangene. Simple. Imeya lomkhandlu walendawo izamile kuba nomhlangano nezakhamuzi kodwa asibangabikho isixazululo njengoba iphume ngesamagundwane kanye nezisebenzi zomasipala. Izakhamuzi zingafune kuzwa lutho. Amaphoyisa asiqaphe ngelokhozi isimo.